Sakamzilikazi. Lawe ngindaba zabomzilikazi asiqhubeke ngalokho esihlangane ngakho lokhu ubhizi uTomzilikazi angibazi mina. Abalwazi uthando umzilikazi. Hayi balwazi lapho uthando nawe. Asikhulume ngeziyo. Eziqondane nathi. Hlukane nabo Chaka. Kade uqina nini ke? Kade umhlalunje. Umphila imali yakhona kanti nawe baby ayazi nawe. Yakumbuza ezinye izinto. Ngiqine mina ngikundisha isikole. Uyini cheese what? Oh ngeke mina ngifuna uqina. Awuthandisha isikole? Ngifuna leli ishala manje. Yini? Ibathi touch my ass. Manje phela ufaka inwele zabanye abantu phela. Akunandi abantu ufuna uba muhle. Awumela ngifake zabanye amabhadi lawa walethe ekhaya. Ibhadi lani? Amabhadi. That's why lina abantu abangomama lihlanya ngafaka inwele lezi. Ngoba ufaka inwele zomunye umuntu ongamaziyo umuntu ovela ehlanya. Mina ngeke. Ma wena lapha amachera akho wonke aqinile la mina la kumele ngiqine. Ngibonakala. Awuna cheri ngowedwa mfini nje ngimshela. Hayi manga lawo ngeke. Wedwa ngithi angeke ngize ngedwa. Lethi phone yakho. Ifone? iPhone vele ngitshiye endlini echaji. Suqalile. Serious? Suqalile ungifonele ngani? Ungifonele ngani? Ngifonile ngase ngitshiya. Serious ngifone ngayishiya ifone endlini so. Okay singawuqambela amanga yini. Anginayo ifone la yabo. Alright. Ngitshiye yabona ifone lana ne ngayikhipha eshajeni. Ayisavumi ivele icini. So asikhohlwa ngefone futhi ngefone. So manje ngithi senzeni? Kumele senze njani? Plan. Isikophu inhloko uyazi inhloko mina angeke. Awukho serious. Ayinhloko angidli mina lokho. Funa McDonald's. Manje mina lapha ngithi ngiyafika ngibhayiza ukuthi kwenziwa njani lapha ufike uwenzeni McDonald's. Sizohamba uyala ukuthi ngiqhine, uyala ukuthi ngidle McDonald's manje ufuna ngiphile njengabogogo. Udle kwesintu, ukudle ukuthi uzoba right. McDonald's ale. Subuyele esintwini komzilikazi isimanje manje. Phuma. Ngithi phuma ungizwa. Ngithi phuma. Ngixolisa mama. Phuma. Awungithintini. Ngixolisa mama. Ubunga. Ngeke umngane wami ngani? Ubuye kumngane wakho? Uze ufike ebusuku. Ngikhuze kangaki? Ngicela ngikhuza kuphela nomntwana uzwa vele. Ngiyexolisa mama, ngiyexolisa. Awuzwa? Ngiyexolisa. Ngikhuza nsuku zonke? Sorry mama. Mina ngeke fana ngiyeke ugibele ekhanda kimi. Angeke fana. Angeke ukwenze kimi lokho. Never. Ngicela ukuthi ubuyele lapha khona. Ungijwayeli kabi. Ngihamba ngihlala komngane wami. Hello. Ngithi buyela lapha khona ungijwayeli kabi. Yewena, hamba. Buyela lapha khona ungijwayeli kabi. Ngathi ulenkani? Uzalenza ngikubethe ke mina manje. Ungijwayeli. Buyela lapha khona. Kasi ngicela uyangicaphula manje. Baby kunjani? Hayi angikho right. Umama usengixothile. Uthe ngibuyele lapha ade ngikhona. Usungitshela ukuthi lo mfazi ukuthini? Khuluma. So ucabanga ukuthi mina ngizolala esihlahleni sengiyahlanya mina. Ngiyabuyela esihlahleni mina. Angingalanda wokulala. Usisitsho njalo manje ngoba usugonane nomfazi wakho nje manje. Mina ngiselanda wokulala. So kumele ngibuyele esihlahleni lapha ade sikhona. Alright, ngiyakubona uyisibhanqa vele uyisiphukuphuku kube bengikwazi kube ngivume lo yababa kade engishela lapha yasilima lesi. Yazini? Ubengishela bengingakwazi ukuthi uyisiphukuphuku.
benguzwela. Bengikuzwe. Ya, benguzwela. Ya, ngabe vele le number futhi akula ndaba ngizobuyela. Ngabe ngithathile inamba zika baba lo ya.